uqedile 1 year uchecka ili. Yeah, sesinesikhathi eside iminyaka iyahamba like siyaguga manje. Hayi. Yabona ukuthi wena uzoba inkinga. Yabona. Manje ufuna ukwenza into ngalokho? Hayi mina ngeke ungikhone uwe. So what do you want to do? Anja mina lo mntana ngiyamiyeka mina. Mhlambe nizobona wenzani. Uyazi ukuthi ngihlalaphi. And mina ngiyamiyeka. Sobona yena. Uthi uyakuyeka my sister? Uma nishelo sizoba right. Lani uhlala kude. Angeke sibe right. Uwe mhlambe uzoba right. Ngeke lani uhlala kude ngiyangitshela. Angazi ke lapho. Uthi uhlala kude athi she's not saying she's gonna leave him. Uthi uhlala kude. Lo muntu lo uhlala ehamba lo muntu lo njalo. Like unaso isikhathi sokuhamba. Futhi unaso isikhathi sami. That's all. Futhi lo muntu uyasebenzisa. So kusho ukuthi ikhona into bamnika yona lapha ya. Uyasebenzisa. So ukuthi ikhona lento bamnika yona lapha ya. The fact that she can travel a distance for it. Yeah, I sure. What are you getting, my sister? Because you can travel a distance for it. 2 taxis. Yeah, nah. So, what is it that she's really getting for 2 distance? Wena umoshaya ngoba lokho ubuza imibuzo engekho. Lembuzo leyisika. Izinto wena uyamosha. Lo muntu ehlala uyakumosha. Wena kushuthi wena ufunani kulomjitha ngoba phela mina nawe uyazi ukuthi mfethu sithandana kamnandi and uhlezi ungicoma and uhlezi ungijabulisa mfethu nami ngiyakuncoma ngalento esiyenzayo. Manje lo muntu lo kushuthi ugibelela ini kuye ufuna imali. Ibonus hawo. Bonus siyafaka thina lama bonus. Let's leave this girl. It's not gonna work out this relationship. Anja yami yabheda lo muntu. How are you feeling? Anja manje ngikho grand. Kodwa you need counseling. Hayi counseling angengidinge kudala nje yami labantu bedlala. Dala. Angeke nje yami.